so Usajona kanjani lezo zimtshela ukuthi angikwalanga phela kusho ukuthi nawe usebenzisa umqondo phela hawo ngokuthi kahle kahle wena ungathandi mina uthanda into engisebenzayo imali lalela no ngifuna ukuthi ungibhalansise lapha lo sisi unengane ngona ukuthi imalalela yabona ke ngona ukuthi ngilahlekela umsebenzi sisi wami inkinga ngibhekana futhi wangithanda ngisebenza wena wangithanda ngisebenza ngoba emva kokuthi ngilahlekela umsebenzi ngathi mase ngiyekufonela angasakutholi imali wena ngithe ngaqamba amanga ngathi ngikhulele kuwena nothi ukuthi bengikhulele bengiqamba amanga vele ngibona into ibhomu kade ngangikubuza wena ingane yakho iyaguquka wena ingane iguquka kathathwa wena waqala wathi ingane yakho sikhuluma iqiniso nje limsula ngifuna ukuthi uvume futhi uvumelane nami because ungibizele la makamereni ngoba nakho ufuna ukuthi siconfess bese siyakhuluma lalela ke sisi wami ithinto wena ingane yakho uyayazi igender yayo ukuthi ayithini wena uyazi ukuthi ngikhulele okay wena unengane umfana uphinde uyafona ingane yakho seyintombazane yini kwenzakalana ngawe wena kwenzakalani ngawe kade ngakubona vele ukuthi scam wena kwenzakalani ngawe wena kahle kahle uthanda into engisebenzayo ungathandi mina ngaphelele lo msebenzi wasanyamalala ayikho leyo nto nami ngangihlanganisa eceleni wawazi ngahulahulaza nami ngibamba amathesho lana kodwa manje wena uzongibona awusaprovide ngoba awasabamba bambeki ngoba sengiphelele lo msebenzi Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke njengoba sivakashelwa namhlanje usisi kusho kona ukuthi khona lo muntu asafisa ukuthi baphinde bazame ukuxoxisana kahle kahle ngothando lwabo kodwa-ke uzosichazela kabanzi isitori sabo la behlangana khona kuze kube imanje. So-ke asike size ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabona njani? Yebo sabona sisi. Alright. Yebo ngiyaphila nami umusa ukuthuka. Ngicela kwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama lami nguNowanda Ngwagumede. Ngisuka eMpangeni kodwa ngokuhlala manje sengihlala la eNanda. Okay, kusho ukuthi ukhulela eMpangeni. Yebo. Alright. So mawuza la eNanda mhlambe ngabe ubusondezele umsebenzi noma isikolo? Bengisondezele umsebenzi. Okay. Ngicela ungiqale ke ungilandise ngozwano lenu la nahlangana khona nomuntu wakho bekumuphi unyaka nihlanganela endaweni kanjani? Umuntu wami sihlangane last year. Okay. Bengisebenza kwamanye ama-tavern khona eNanda. Then ufikile umuntu ozophuza since bengiwaiter khona. Then since ngiwaiter then angithanda ukugaya. Shothi abheje ke naye. Okay. Qale lapho ke indaba yethu ke nami ngimthandi. Sure. Kuhambe ke then ngabe nokuzwana ke usengifikela nezitori angisamthola efonini. Yeah, qale lapho ke inkinga. So the time kade niqala ukubonana mawuthi last year bekhona ubhuti obuthana naye? Yeah, ubekhona. Kwasekwenzakalani? But into ethi bengekho serious bengithandana since bengithanda kufika vele la eThekwini. Okay. Then mase ngihlangana nalo then yena enze kangconywana njengalo kunalo enginayo. Yes. And be provide ngayo yonke into ebengiyidinga, irent, yonke into engiyidingayo nje. And yonke into. Okay, ngiyakuzwa. So wakhetha ukumlahla wasufocusa kulo. Yebo. So yena wathini kuwena maniqala uhlangana mhlawumbe ngabe wathi ukhona umuntu athandana naye noma wathi kuwena usingle? No, akaze angitshela umuntu athandana naye. That's why nami ngakhetha ukuthi ngibe loyal kuyena. Oh, and awukazi ubambe umuntu? Akaze ngize ngibambe umuntu. Okay. Kodwa ngibe sengixakeka ke if sekuba nezinto nje engayitholi kahle ngayo. And nayo bese ngizela nezitori ke ngami. Ngiyazazi. Mhlamba sekunike naba nesivumelwano sokuthi asike sohlala ndawonye noma benibonana nje uhlala endaweni yakho naye ihlala endaweni yakhe? No, bengihlala endaweni yami bengize ngikwazi ukuhlala naye since bengumuntu ongena mina shifts. Okay. Okay. So ke iqale phiki into ushintshe kuphi usoleni noma uzwe noma uzibonele ini wathi okay lento mina angikho right ngayo? No, akaze ngize ngibone lutho. Uqale ukushintsha la sengilahlekelwe khona umsebenzi. Okay. Since bengasekho lapha eklabhini bengasangifonela mangimfonela ngasamtholi. And ngaqala ngafona ngenye imini mangiya e-answer phone ungitshele indaba yezitori uthi usezile indaba zami nani. Then ngitshela amanye amantombazane bengisebenza naye bethi bekafikile la besisebenzela khona. Okay, mangiyamfonela akasabambi ifoni akasenzi lutho. Ngimthole ni last week. Mangiyamthola ngimtshela ukuthi ngipregnant. Okay. Kade ngipregnant and ngizanga luzo mntanakhe. Ngitshele khona wavela wa drop ifoni angibange ngisaphinde ngimtholeke
ngoba ngimbize. Ima cela ungiphindela uthe umtshelile ukuthi ukhulelwe. Wase wathini? Ngangikade ngikhulelwe. Ngaluza umntanakhe. Then last week mase ngimtshela uvela drop ifone. Ubokhulele serious noma uwenzele ukuthi abuye kuwena? Like to be honest bengenzela like him for attention. Okay, hayi ngoba nakukhona umntwana. Yeah. Okay, ngiyakuzwa. So my drop ifone indaba ezinhle phela ukuthi mawuthola ukuthi kuza umntwana why drop ifone? Angazi mhlawumbe noma bengamfuni umntwana yena. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe naye wayeze ngalento ebeze ngayo then yahamba since bengisebenza eklabini. Okay. Futhi njengamajida nje beze ngento eza ngayo then yimina kahle kahle siwafa amazipho. Oh, okay. Sure. So wagcina nini ukukhulumisana naye kahle nje ngento ehlangene nothando? Ngihlangane nini? Ngicina ukukhuluma naye bengisasebenza. Because bekunokuthi mekafike lapha eklabini then mase sihamba sambani sonke bengilinda ngize ngiphume. Mhlambe nesikhathi singakanani ngizama ukuthole mhlambe ninezinyanga enganani nihlukene noma amasonto kwenzakalani? 3 months uphelile. Uphelile. Bengasawa-answer onke ama-calls ami ngizazama ukumfonela ngenye inamba ngoba ezowa-answer le. Okay, ngoba nakubekwe inamba ngayazi. Bengayazi. Manje awucabangeni ukuthi usenomuntu wakhe nje. Angafuni futhi aphazanyiswe kuyena. Angazi. Okay. Sengizozwa ngayo ukuthi uthini. Okay, thi ngivele ngimlandeke khona uzikhulumela naye umbone. Yeah. Ngiyacela ndalani. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke ubhuti sengihambe ngamlanda ngavele ngamthola. So-ke angazi noma kungenzeka yena ukuthi siphinde futhi hlangane ucu noma cha. Kodwa yonke into sizoyibona njengamanje. Sobona kunjani? Yebo sanibona. Uyaphila bhuti? Hayi ngiyaphila. Ngiyaphila nami mina ngumamtolo ngowandlela. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo. Mina igama lami nguLungani. NgwakaDlamini ngokwesibongo. Dlamini? Yeah. Oh, all right. Ubuya kuphi? Ngisuka endaweni la engihlala khona noma engizalelwe khona seswami. Go to. Ngakhulela endaweni yaseDonbrook emakhaya. Okay. Bese ukuthi ngokuhlala ngihlala la eClermont eChrisani. Oh, okay. Uyamazi sengihlala naye? Impela ngiyamazi. Okay. Unesifiso sokuthi akhulumisane nawe nje ekubhekile ubuso nobuso. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlalele ukuthi ubizelweni la uzokuchazela ukuthi yini la afisa ukisho kuwe noma ongenza ukuthi ufisa ukuyibuza kodwa kona ufuna ukukhuluma nawe. Ngiyacela umuphi isikhathi sakho. Ngiyabonga sis. Ngiyabonga. Ngiyacela sikhulumisane naye. Lungani njani? Yeah, sobona. Yeah, right. Ngiyaphila. Nami ngiright. Ngoba beseshilo sisi la bengikucelile ukuthi angicelele wena ngoba benginesicelo la. But ngidrophe ngamabomu nje for last week. Ngingafuni ukukhuluma nawe. Wayibona ukuthi ungibizele lana nje kwama TV. Ungijwayela kabi. Ngicela ukuthi ungilalele. Noma bekuthiwa yini ngakwenza yona noma kuthiwa yini. Owayizwa ngami kwenzakalani? Ngicela ungiphe nje noma uphisa omncane enhlizweni yakho. Ungixolele nani ngoba ngiyakuthanda. Ngaseswami. Kade ngikunika amathuba nawe yazi. Akukhona okokuqala. Mhlawumbe sekufanele ngithi it's better to give 20 chances to different people than ukuthi nginikeze wena uphinde udlale ngayo. Futhi siswami ngisacela ukubuza ngesela ukuphazamisa. Ubeseke wanichazela ukuthi yini eyenza ukuthi mina ngidrop ucingo last week. Ngicela ukuzwa ngawe. Hayi ngeke. Uzokwazi ukuchaza. Ningithi wena ungibizela chaza ke bese. Yes, uchazele naye esadini lakhe kodwa angeke ngithathe side lo muntu oyedwa. Ingakho ngithi ngicela ukuzwa ngawe. Hayi. Kahle usisi nanangu lo. Besithandana naye kahle futhi indlela ade ngiloyal ngayo naye uyazi because kangangokuba bengimnikeza ngisho ifoni yami even if ngisho akuthiwa ngiyemsebenzini bengingenankinga bengingamayi because ube umuntu onedrama isikhathi esiningi. Ngishiye kuyena ifoni yami ahlale nayo ayiphathe. Then ke sibese saba nobukhixhiqhi. Usisi la esengimthola khona sengimthola last week emva ukuthi kade ngamgcina. Ya kona kade ngimavoida nami because angifuni inkinga. Yabo ngithema ngabe ngona ngeke uze ube kuhle ukuchaza lento kodwa ya ngambona indaweni ezirong usisi nami ngithi yabo ngiyoqala qalaza lapha. Okay. Wena uyoqalaza ne? Uye endaweni ezirong nawe.
kwaqondana nokuthi angisajoli naye. So Usajoli nawe kanjani lezi uzumtshela? ukuthi angikwalanga phela kusho ukuthi nawe usebenzisa umqondo phela. Hawu. Oh ngokuthi kahle kahle wena ungathandi mina uthanda into engisebenzayo. Imali lalela. No ngifuna ukuthi ungibalansise lapha. Lo sisi unengane imalalela. Uyabona ke Ngona ukuthi ngilahlekelwe umsebenzi. Sisi wami inkinga ngibhekana. Futhi wangithanda ngisebenza. Wena wangithanda ngisebenza. Ngoba emva kokuthi ngilahlekelwe umsebenzi ngathi mase ngiyekufonela angasakutholi. Imali wena. Ngithe ngaqamba amanga ngathi ngikhulele kuwena. Not ukuthi bengikhulele bengiqamba amanga. Vele ngibona insipho kade ngikubuza. Wena ingane yakho iyaguquka. Wena ingane iguquka kathathwa wena waqala wathi ingane yakho sikhuluma iqiniso nje limsula. Ngifuna ukuthi uvume futhi uvumelane nami because ungibizele la makamereni ngoba nakho ufuna ukuthi siconfess bese siyakhuluma. Lalela ke sisi wami. Ithinto wena ingane yakho uyayazi igender yayo ukuthi ayithini. Wena uyazi ukuthi ngikhulele. Okay wena unengane umfana uphinde uyafona ingane yakho seyintombazane yini kwenzakalana ngawe? Wena kwenzakalani ngawe? Kade ngakubona vele ukuthi scam. Wena kwenzakalani ngawe? Wena kahle kahle uthanda into engisebenzayo ungathandi mina. Ngaphelele lo msebenzi osanyamalala. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Nami ngangihlanganisa eceleni wawazi ngahulahulaza nami ngibamba amathesho lana kodwa manje wena uzongibona awusaprovide ngoba awasabamba bambeki ngoba sengiphelele lo msebenzi. No. Awasabamba bambeki. Ke ngikutshele into. La ungibone khona ke nami ngiyozamaki ngoba usaprovide. Ngikutshele into. Uyabo usabelo lo mngane nami. Uyabona ngikuthole khona last week. Ubesanda kungitshela ukuthi naye wakuthola khona wabese kwakhona okwenzakalayo nabambisana ngandlela thizeni. Yeah. Ayikho into engayenza nosabelo. Musuqamba na last week waphika wathini wena laphana bekokuqala ubana kufuna uhulaza uthi uzamela ingane kanjani. All of a sudden ngisho nale ngane futhi le wena onayo le. Shuthi naye akuyona yami. Kanjani lungani uningi? Kushuthi akuyona yami naye. Kanjani ngani? Nakho ngithi lena kadulo ukuthi ikhona manje usungitshela ukuthi hayi kwenzeka ngenye indlela. Okay ngiunderstand kona sahlukana. Pho manje if mina ngubaba wengane sengihlukene nawe mhlawumbe ngendlela asihlukananga wena ngokwakho mina ngahlukana nawe. Okay ke. Pho manje wena usuhlelwa yini ukuthi ungitshele? Okay ke since sahlukana ke bengicelile usisi la ukuthi ngicela ngincike inkingi. Ufuna ukukhuluma nawe? Uyayazi number yami ngazi ngifonela yini. Uyadropa wena mangikhuluma. Anganothi uyayidropa nje ifoni. Mina ngicela sibuyelele emuva angizwanga kahle mawuthi sisi uqale ukuba umehluko ngoba nakusulahlekelwe umsebenzi. But ngicela ukubuza la. Awutangibone nje Ushilo wathi vele ubumbhekelela njengophesini wakho wakudala. So yini yenza ukuthi unyamalale ngoba nakho esephelelwe umthesho? Hayi unasisi wami ngoba vele nje naye unenkinga zakhe eziyalina le. Kodwa ngeke phela Awusamkhumbuli? Ngeke. Awusamthanda? Hayi ngeke ngaye. Sisi wami. Awusayifunda naye phakathi? Hayi ngeke ngigrand. Lo muntu lo unamanga amaningi. Okulanda yambona manje usefuna ukukhala. Sisi musukukhala asikho isidingo saleyo nto. Yabo usefuna ukuqamba amanye amanga futhi. Every time mangabe sinenkinga ngimtshele kahle dali baby asihlale phansi sixoxe ngalolu daba kahle ngendlela right. Yena into avela yenze uvela athini yazi ukuthini ngoba wena uyisehlule kuhlule kwenziwa nothi njoba ngitshela mina ngumuntu oyihlanganiselanga amatoho yabo. Mengabe ngithi hayi ngeke akulunganga manje hayi khuleke yazi uba ngizoya kumngane nami kanjani. Kwiqiswe ngezwe lapho khona kulawo mathaveli lapho bezikhala bemphethe esayidini. Manje mina ngizothini ke mina ngomuntu kanjani. Lo muntu lona akayicabangeli ifuture. Wenza ngenye indlela okubeni ebebona ukuthi ngiyamthanda nakangakanani futhi besasayixoxile futhi yakubhuntshile leso sami ngekusenzeka sasisixoxe nendaba ukuthi kufanele ngivele kubo since kwaba khona ukuthi kube khona lengane manje kushintshe kubukho lokho yini eshintshini into eshintshini angisakuthandi usunayo omunye umuntu ukhona okay einkingeni zonke eninazo no sisi uma ubhekile ngesingawe kufanele nilungise kuphi ukuze uthando lweni liqale phansi luhlangane. Hayi mina mhlambe into esengingayisho sengingaluleka okay ushilo ke vele wathi lesi sisi ayethi sikhona ucacisile manje ukuthi sasingeke ukukhala phela nawe yini manje but akukho nje la ningasemlungise khona niphinde nihlanganise isithando lweni noba uma ubhekile nje ngesingawe angeke mina ngiright ngayo uyazi naye since kuumuntu owangenza izinto eziningi engingasoze ngayikhohlwa empilweni kodwa ke ngicela isifundo wangifundisa sona ukuthi ngingabhayizeli amantombazana njengawo ngoba ayongikhombisa ikhulu empilweni
Yabona kona ungikhombise Okay. elikhulu empilweni. Kodwa-ke sesihambayo. Ngesawa Kodwa nabuthi wena. kukho konke-ke lokho mfuna uhlelwazi ngiyakuthanda mina. Awungeke fana. Awungeke fana. Ngiyaxolisa. Angiphiki yena uyasho ukuthi Uyangikholwa. phela vele uzosho ukuthi uyangithanda la. Wena lolu thando manje owunalo. wayibona ngibukisa namakhamera kuyimanje. Kuthiwani nje? Uthando unalo ngaye walahla kuphi isambu solibheka manje? Walahlaphi isambu solibheka? Angeke sesiwami. Ungamkhulumeli mnyeke kanje. No, Hhayi. bengeke azabhalela ishow Hhayi. engaka. Athi ufuna ubuyela Ufuna ukuzongihlambalaza futhi mesahambaye laphana kulabantu bakhe labathi nimbonile ukuthi ngimenzeni. Vele phela yonke uhleze esho ukuthi mina ubaba walengane aka-afford vele ya angi-afford futhi ke vele ke nami ke sisiwami uyangibona nami ukuthi ngumuntu vele kusafanele ngabe empilweni yabo ngisahlangahlanganisa. Kodwa ke yena simo sakhe yena akakaza ngicabangele. Ngibilelwe ngendlela ekade efisa ngayo. Nginamanga impela. Nawe akazi uzongicabanga. Why Wayomshiya ngoba semphelele umsebenzi. Okay, useqalile. Ufuna ukuyiphindisela ngakumina manje blame. Ngibuzile. Angingakaze mina ngikhombise ngimisele kangakanani la kuwena. Ngibile loyali kuwena. Nginamanga. Phendula phela mfethu nangumbuzo wami lo. Ukuthi awusangithandi waye ungangijelanga-ke. Nokuthi uvele ungasabamba ama-of course. Mfethu izenzo zakhe zangikhombisa. Mfethu indlela owavele nawe wahlukana ngayo nami. Kwiqiqise ngikubamba laphana kuleza ngoja. Hawu. Obvious ukuthi lo muntu usedlulile kumina. Mina ngisuke ngisazothi cause vele even if ngisho ngakuthiwa mfethu sasisahlala ndawonye. Yabo like ngangifika yako ukukuvala ngalezo nsuku kodwa phela mfethu mfethu ngeke sakwazi mfethu baningi mfethu ababengitshela ngawe mfethu khona ngingalaleli kodwa ngeke mfethu right mfethu ngigrand mfethu. Okay uyazi ukuthini sihlwane ngendlela eright. Ngiyaxolisa ukukwenza la dali babe yabo lawo mazwi lawo ngicela ukukutshela ngikaphinde aphume mina kahle ngiright ngawo. Ngakunike isikhathi sakho mfethu njengamanje dedelela abanye badlala indima yabo mfethu ngikuthandile mfethu nawe yazi ngiyaxolisa kona ukusho le ngiyazi ayikho mnandi. Yes mfethu Manje uthi akenze njani uthando lwakhe asanalo ngawe? Ngoba vele ade sebamba amatoho lapha la ngambona khona mhlambe kushuthi usengaqhubeka khona mhlawumbe angamthola ubaba ngithizeni mhlawumbe ozomlekelela Awuthanda hayibo imfaka inyanga engaka angeke mfethu ncese mfethu ngeke sakwazi mabuthi mhlawumbe athi lokho kuzokwenza ushintsho mfethu ngiyaxolisa ukubuyanisa nezwe kodwa hayi ngeke ngikwazi mfethu sorry kona ya impela phela ke nami ngithi ngubumjitha la kuwena kodwa ngabona ukuthi ukujitha bami ashaya eceleni. So umile emazweni akho? Ngeke Awusabuyeli kuyena? ngeke ngikwazi. Okay, nakanjani kubuhlungu-ke lokho ukuthi uyakuzwa njengamanje awuhlebi ukhona la. But at least-ke mangabe kuwukuthi uzizwa engazuthi angaku-check-a ngelinye ilanga wathola ukuthi right uyaphila mhlawumbe acela ukukubona ngendlela thizeni still nalokho ngeke uzukuvumela. Hayi ukuthi nibuyelane njengoba unqaba nje but ngiyathemba ukuthi nakanjani usangafisa ukuthi aphinde akhulumisane nawe ungadrop ifoni whenever ekufonela. So ungamnikeza lelo thuba-ke shem lokuthi umlalele at least azwe ivoice yakho. Ngibona. Shuthi phela uyamzonda phela manje. Uma usafuna ngisho i-call yakhe akubuza ukuthi uright unjani kwenzakalani ngayo shuthi uyamzonda. Mfethu awufuni ukushintsha nawe. Hayi ngeke. Uthi uyaxolisa. Uthi uyaxolisa. Hayi ngikwazi. Hayi ngikwazi sekwanele. Hawe. So wena awuxoli? Awunalo uxolo? Hayi ngeke. Wangishanga ezikeme engaka lo muntu lona. Empilweni awungiqedile lo muntu lo. Hey, mina into engizophila nayo impilo yami yonke lo ngenze yona mina mase bekufuna attention yakho njengoba sangana. Kwayikona lokho kuyiscam ufuna ukwenza le zinto zakho zokungiheha hayi ngeke. Hayi ngekwazi. Ngiyabonga kakhulu kodwa ukuthi uzivakashelile njengokucela kwethu noma ungazi ukuthi ubizelwani kodwa ngiyabonga ukuthi usinikeze into lesikhathi sakho. Ngibhedela. Ngiyacela ukuthi umkhululekise. Ngibhedela. Wena. Dabakho. Ngibuke lapha ekhaya ayibandla ucu ahlangananga sihlulekile asikwazanga
ukuthi siphumelele. And yabo ama-relationships ngaso sonke isikhathi uma kuzohlezi kunamanga phakathi ake angaphumeleli kungayiwa ndawo akagcini kokuma nje ndawonye angamuvi angenzi lutho ngesimanga sokuthi kunamanga phakathi. Ngiyazi-ke vele amanga yinto nje vele esiphila ngawo isikhathi esiningi noma ngabe kuthiwa akusawona ama-relationship. Kodwa ngiyanicela umuntu uma wazi ukuthi uyamthanda awufuni ukuthi umphathe kabuhlungu usumqambela amanga, musa ukumqambela amanga. Yiba wena akuthathe ngale ndlela aqala ukubona ungakhona because uma sekunamanga phakathi amanga nakanjani hlezi zophuma iqiniso. Ungaqamba amanga namhlanje nakusasa uqamba amanga kodwa ngalela langa lizophuma iqiniso njengoba linjalo. So amanga kuma-relationships cha, ngiyacela siphathaneni kahle, sizolwaneni, sithandaneni. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina nginithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.